Ngale ngithwele ka my friend le ngemsebenzela i-talk show. My friend lo uyenza mina isilimo uma ngidlula nje sisendlini. Yebo ngiyaxolisa ngalokho. Into engiyoyenza-ke manje ngicela ukuthi uzophela ifoni ngiyakhona manje. Asikaqedi ukukhuluma. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esisikhipha izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje sivakashele ubhuti othi-kena unemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Sanibonani, ngiqhamuka eBergville. Qhamuka eBergville. Kude kanje ubekwa yini la eThekwini? Ngizokhipha imfihlo kumnyeni wami ukuthi ngikhulelwe kodwa ingane ngiyokhulela kuseyakhe umuntu angaphandle my friend. Umuntu angaphandle my friend? Okay, so ushadele la eThekwini? Yebo. Seneminyaka ngani nishadile? 2 years. 2 years? Angixoxele ngomshado wakho. Unjani umshado wakho? Umshado wami alright, siloku ngashada akukho okutheni sengidlule kuko. Yiko nje ukuthi ingane sinomnyeni wami asiyitholi kade kwasasiyifuna ngoba naye kade ifona. Manje nje ngoba ngikhulelwe ujabule kakhulu. So uhlala naye ulo umnyeni wakho? Ngihlala naye. Okay, so if ukuthi uthi umshado wakho ubu right, indaba ya my friend ngina kanjani? Nje indaba my friend ingine ukuthi bengisebenza esitoro ngimenzela amagwinya. Kodwa ngiwenza endlini ingane zowathenga so wasethi angicela ngizowenza esitoro nje ngiholile. Manje ke sacana sesizwana kanjalo kwaze kwafinyelela ukuthi mhlambe siyazwana ngalendlela ukuthi mhlambe ngize ngithole ingane. Like usungazi ukhulelwe? Yeah. Okusho ukuthi bungayisebenzisa protection no my friend? Besibuye sisebenzise shuthi kwesinye ikhathi ke sangayisebenzisa kuze kufike la sekukhona njengamanje nano. Ufuna ukuconfessa kuba namhlanje? Ngumkhwenyana wami. Uyena umyeni wakho? Yeah. Senishade isikhathi ngalani? 2 years. 2 years. Umuntu onjani? Umuntu akanalula kakhulu nje uphansi. Nje uright. Yeah, wonke umuntu right until umtshela into engazwani naye. So usuke wambona ukudinwa kwakhe uthi njani? Sengingamboni. Kunjani ukudinwa kwakhe? Hayi nje ngenza noma ngayini masediniwe. Udinwa kakhulu njengokuthula kwakhe nje. Manje ingakho ngizela cause bengisaba umsitshela face to face cause kukhula ngakwenza mhlambi. Wazi ngani ukuthi ingane ka my friend akuyona kamyeni wakho? Bengisichitha kakhulu isikhathi e-talk show. Yena usuke emsebenzini mhlawumbe abuye ekhathele so bekuba kanjalo nje ngiyazi. Ayikho into akayisola umyeni ukuthi ke namhlanje kukhona okwenzakalayo. Ayikho futhi ngoba ngibuya kuqala emsebenzini ngipheke yafika izinto sezi right. So athina ama intentions ka my friend ke wona ngoba phela uthi uzoconfessa obviously mhlawumbe uzofuna i-divorce yena my friend ke mawumtshela ukuthi umeet uthini nayo ujabulelile ingane. So kunobaba bawu2 abazuthi balindele ingane. Yebo. Kodwa bengicabanga ukuthi sinomnyeni wami se-divorce because vele ngiyayibona ukuthi inkinga ngathi kuyena because kade kwasezama ukuthola ingane singayitholi sihamba. So ready for i-divorce as well engakasho yena? Ngiyacabanga. Ufuna ukushada my friend? Yebo. Uyibona i-relationship yeni nekusasa? Yebo inekusasa because futhi ungenzela izinto ezinkulu endlile umnyeni wami. Ngiyacabanga nalengane kwanami engakhona ukuthi siphile. Uthi ukwenzela izinto ezinkulu endlile umnyeni wakho awungibalele eziyi1 nje noma eziwu2? Njengokudla endlini bengiphinde ngithatha ukudla masingenakho endlini anginingi ngikhambe ngisendlini siyosebenzisa kona sithi umnyeni wami ihola kancane nanokuthi uyayiphoza imali nje bekushoda endlini ngithathe khona bese siyaphila. Awungitshela my friend ngiyayisebenzisa against wena lento lengelila ngathi ke na oqala wena washiya indoda yakho manje mina ngizokuthemba kanjani? Angazi udaphila ke ngoba sengenzeka ngiphiki. Ekhaya bazothini ngalolu daba?
Akaze kuze kubatshele, akekho futhi owaziyo. Ngiyacabanga ukuthi mhlampe sebenga-surprised. Kodwa nje Emzini and futhi khona. ngeke bese bekuvume lokho ukuthi ngikhulela ingane yangaphandle. Angicabangi umalume ngendlela ayiyona ukuthi usengalula ukuthi avume. And then emzini khona. Nakhona-ke ukuthi vele akukho abangakusho kodwa ngeke kubaphathe kahle. But usu-ready ukuba face bonke. Ngiyacabanga kwaye kahle hle kwabasekhaya. Abakini already ukuba face. So ngikuza ukuthi umalume mawukuthi umuntu wangaphandle ngeke ayivume lento. So mase zolobola my friend ikhona ichance ukuthi ngiyaza lobola ekhaya. Maningi phela amathuba ukuthi angakutholi. Ngobumalume nje ngisho exoxa akayithandi lezo zinto abantu bangaphandle kabafuni. Sure. So my friend uyazi usila ula namhlanje uzoconfessa kumyeni wakho? Cha. Akazi? Yeah. So nendaba ya divorce akayazi? Yeah. So wena kuphela uyaziyo? Yeah. I-relationship yakho no my friend uba umunye oyaziyo? Ngiyangathi khona yaziyo because into ede sefihlile since isituck shop iseduze nala ngihlala khona nomnyeni wami akusinto esingayiveza bebona abantu. I-relationship ka my friend nomyeni wakho injani? Ngoba phela uthi tuck shop engasekhaya. I-right bayazana nje njengokuthi ngiyamsebenzela so akukho ade engakusho kodwa nje bayaphila nje. So bayazana? Yebo. Abantu abake bame bakhulume? Yebo. Usho ukuthi lo munye usuke embuka ukuthi ke ukuba uyazi ngidla umfazi wakho. Ayisho ukuthi phila ke kodwa bengakhombisi bengamkhombisi bemhlonipha. Ngikuza ukuthi umyeni wakho ngendlela ajabule ngayo ukuthi ukhulelwe. I'm sure lento izomlimaza. Kakhulu. Usumtshela ukuthi ke na ingane akuyona yakhe. So uready ukudelana konke lokho. Ngicabanga ukuthi ngiready ngoba manje nengane sizobelethwa. So kufanele ukuthi yonke into ngishesheke. Ngilungise. Ay, okay. Asimthinta umkhwenyana ngalolu daba simuze ukuthi yena uzothini ngalo. Asimthinta umyeni wakho. Hello? Sawubona njani? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV, singakwazi ukukhuluma? Yebo, ngiyakwazi ukukhuluma. La e-studio ngihleli nonkosikazi lakho kuhlelo lithi ke nasikhipha imfihlo, okusho ukuthi unemfihlo afisa ukuyidalula kuwena. Ngisacela umlalelo. Oh, alright, ayikho inkinga. Okay, ngicela ubambele. Hello. Sawubona. Unjani? Siyaphila wena njani? Ngiyaphila nami. Khona ade ngifisa ukwazisa yona. Mayelana. Nengane le ngithwele. Ngabe ngana igole right. Cha, right, okunye nje. Oyini ngasakhulumeke endlini. Ngifuna ukutshela ukuthi ingane le ngithwele akusiyona yakho. Ingane ithwele akusiyo abani? Eyakho. Usukela lapho lokho. Ingane ngithwele ka my friend le ngemsebenzela i-tuck shop. My friend lo uyenza mina isilimo mangishula nje sisendlini. Yebo, ngiyaxolisa ngalokho. Into engiyoyenza ke manje ngicela ukuthi uphele ifoni. Ngiyakhona manje. Asikaqedi Ngiyakhona ukukhuluma. manje. Cha, asikaqedi ukukhuluma. Yini soyikhuluma ungenza isilima ngiyakudedela mina ngifika ngoba phela ufuna ukusebenza nawe njengomfazi. Ukuthi ngoba vele imali ade uyifaka endlini binganelisi kangaka ukuthi singakhona ukufika ngakho eze kwangenelela lapho nayo my friend. Yona excuse yakho leyo ukuthi uhambe uyolala nomuntu wangaphandle umzaleli ingane lewazi kahle ukuthi mina ngiyayifuna. Ngiyazi vele ukuthi ingane uyayifuna kodwa sesihambe kakhulu since silokhu sashada ingane asiyitholi sengikhathele nami ukusebenzisa imithi ekubeni kungasimi nonenkinga.
ngoba sekuyacaca ukuthi wena kahle kahle nenkinga kodwa mina ngigcina sengisebenzisa izinto kakhulu. Yimo nenkinga ngoba wena usuwenze amaphutha akho usufuna ukukhava amaphutha akho ngami. Cha, angishongo lapho bengisho into engiyibonile nawe uyibonayo njengomuntu omdala. Yazi into ezokwenzeka manje usufuna ukumisela impilo. Khona okunye ngicela ukuphisa amazwi esengikwenzele wena. Khona okunye ngicela ukukutshela kona njengamanje. Kuyanyukela ikuphi okunye? Bengicela ukuthi sihlukane ngilindele for i-divorce. Cause ngizokhona ukuthi ngiqhubeke nobaba wengane since ngimbonile vethi engakhona ukuthi ukuphila nengane aphile nami ngoba vele hayibo sekuyi-divorce manje kuqala kwaba ingane sekuyi-divorce ikuphi okunye? Akukho kunye ngaphandle ukuthi usamukele isicelo sami. Lokho uyokuthola ngofile mina ngakhipha imali eshisayo kimi. Kulungile nakho ukuthi akubuyisele imali yakho. Amanga kwawona la ukuthi ingane eyalo muntu ongitshela ngale leyo ngane eyami. Ngimangaza ukuthi usho njalo kodwa kuyimi engaziyo ngomzimba wami. Yabona into engiyifunayo manje ngifuna ukuthi uvale le foni le. Uye ukuhlambalaza phambi kwabantu mina ngiyaphuma manje ngiyakile umuntu wakho lo ongenza naye isilimo uhlekisa nabantu. Futhi wonke umuntu nje ngasekhaya uyasho ukuthi isilima sababa le. Cha njalo akekho waziyo ngalento. Sengawena kobatshelayo. Manje ngamanje mina ngicela into eyodwa ukuthi wamukele isicelo se-divorce. Bese mhlambe sikhona ukuhlukana ngendlela right ngaphandle ukuthi sizifaka abantu abaningi kule ndaba. Ngiyacela ukuthi ngoba usho nje ukhuluma nami ungekho eduze kwami. Ubuye uvela endlini wena umfazi ngakukhiphela imali wena. Ngifuna la endlini lonke lento oyishoyo izoyisho phambi kwami manje. Angeke ngikwazi ukwenza lokho mina. Ngicabanga ukuthi ngizofika ngizothatha impahla zami uma ukuthi usukulungela ukuthi sihlukane because vele ayikho into engizoyikhuluma nawe mina ngiyakwazi ngudiniwe. Impahla uzoyithatha ngifuna uze manje uzoyithatha. Ngeke ngikwazi ukuzothatha manje. Indaba ufuna ukuthi ngithathe manje ungakaqali uvume kuqala. Qala uvume lokho engikucela kona. Ngivume ini? Ngivume ukuthi ngisilime. Umnyaka empilo yonke ngisilime. Angisho ukuthi uvume mina ukuthi isilimo. Ngithi vuma ukuthi sihlukane ngoba vele awukho ozongisiza ngayo abantwana ubatholi mina ngidinga abantwana empilweni yami. Wena ubungithanda ngoba ufuna abantwana ungathandi njengomyeni wakho nje. Cha awukho umshado vele ophilayo ngaphandle kwezingane. Ngeside lami ngicabanga kanjalo. Manje mina ngoba sengizoba nengane nomunye umuntu ngiyacabanga ukuthi kumele ngiphile naye ngoba ngeke ngikwazi ukuhlala nawe. Shuthi wena mawukuthi awufuni ukuthi siqhubeke ngedivorce wena shuthi ingane uzoyamukela uzokhona ukuthi yamukele sihlale sonke nayo. Ngihlale nami phansi ungakaze yonke lento wakhuluma nami kahle. Ngavuma konke lokho usukhulume nami phambi kwabantu. Njoba nje manje uhleli nabantu. Kahle. Indaba zami zasekamereni. Wonke umuntu uyazi ukuthi mina ngikwazi ukuthola abantwana manje. Ngiyaxolisa ngalokho. Ngibuza ukuthi wena uyavuma ukuthi ngifike nengane ka my friend ihlale naye emzini. Lokho uyakuvuma. Ufuna ngivume phambi kwabantu manje. Yo. Phinde futhi ngiqhubeke ngile filima. Ngithi mina woza wena suka la ukhona uze kumina endlini. Khulume ngalolu daba. Sobabili ukuthi mina ngikhiphela imali woza ukukhuluma nami njengento. Angicabanga ukuthi uzoba indlela right leyo ukuthi ngifike lapho. Ofuna ukusho ngakusho manje fonini mawuhluleka ke usuyongifonela ngazi kanjani. Ngifuna ukusho ukuthi ngihlukanise ukuphila nawe. Ngizodila futhi nalomuntu ubaba wengane yakho lo ongenza isilima.
Ngicela ukuthi singamfaki naye kakhulu kule ndaba ngoba mina bengitshela wena into okumele uyenze iyodwa. Ngubani wamfaka kwathi ekuqaleni? Ngubani wamfaka kwathi ekuqaleni? Imina noma wena? Mina. Masefakwa yimina sekukhona inkinga. Hayi. Angazi ngiyibona intsha enjengawe. Umuntu. Ngiyabonga. Yazi ngibulele ngiphila. Ngiyaxolisa vele mina ube nephutha kumele ukuthi ngixolise kodwa nami bengicela ukuthi ungilalele. Uzongisiza ngani mina? Uzongisiza ngani? Usizakala mina. Angeke vele usizakale kodwa mangabe usuvuma mhlawumbe ungathola ukukhululeka uthola umuntu oright ongaphila naye. Hayi fanele ngiyovela kini. Ngakhipha imali kini, kufanele ngibeze kini bathini ngale. Sona imali yami hambe kuyoqhubeka nale nja yakho. Ayikho inkinga ngamanye amazwi uqonda ukuthi uyasamukela isicelo se-divorce. Ya ngifuna ufike-ke endlini ngikhona ke ufike emzini wami ngingekho. Hayi kulungile ngizofika. Ngizofika namaphepha. Wazi usakhulumela nje nawe. Yazi. Ngifika nini? Sivalile. Uzizwa kanjani? Ngithoke kakhulu ngoba uyazwakala ukuthi ufuna mina and ngiyamazi ukuthi mayengasa ngibone mhlawumbe ukukhula ngangenza kona. So uzokwazi ukuya kuyena ngoba lokho ethi izindlini uwedwa. Amine khona. Ngizozama kodwa khona uzohamba naye. Khona ngizohamba naye. Okay. So ngoba ethi ke na izindlini ungafuni ukuya endlini uzobuye phi vele uzobuhlala phi? Ngathi ngizoqhubeka ngihlale e-tuck shop because vele khona indawo yokulala. Oh usuzohlala e-tuck shop? Okwamanje. Oh so uzoshiya umuzi wakho hamba uhlala e-tuck shop? Ngoba ngibona ukuthi kusengakhona siphinde silale sobabili emva kwalento. My friend yena unawo umuzi? Cha kanawo yona tuck shop ukuthi ivulekile. Yebo. Okay. Ay no asithemba ukuthi nizokwazi ukuyixazulula le ndaba angithuthi ke nekulungile ingane yizi. Le option awuyifuni? Cha. Wena ufuna ukuyohlala no my friend? Yebo, ukuthi ngoba ngiyazi ukuthi kubo ngeke bakuvume naye vele lento ngakayivumi. Okay. Yo, nayizela ke babukela emakhaya ukuthi kena uthi usisi yena ingqondo yakhe isesekutheni ukuthi uyohlala no my friend, ufuna i-divorce akwazi ukukhulisa ingane yakhe no my friend omyeni yena uzomela athole okunye aqhubekele phambili. Siyabonga kakhulu ke ku Black Life TV. Ungakhohlwa mawukuthi nawe nayo imfihlo nayo please feel free to drop a message ushela ngemfihlo yakho uze nawe uzoyidalula lana e-studio zethu. Ungakhohlwa futhi EasyBet uBlack 50 uBlack 50 capital letters i-promotion code yethu leyo ngithanda kakhulu. Black Life TV.